Washintsha khwali. Ngila ngibashela mashantani lo guy ke zimangala ngamapost yami enziwe ngibashela esona. Uyabona ke ngaqola ubrand namhlanje ngiya nje eMadelena. Umkhundlo suka. Ngilungisela yona event amabhlo amaselivini. Ayoze esebenze ngesona. Awu12 ama-brand manje. Bazosebenza bonke ngesona. Ekhaya wami ngabe iyona ngempela yini ngoba phela ekhaya sikhathele ukuthi bethu abantu nithenge ephoyinti kanti izinto ngiyiphathisa leko Cape Town ngiphathele yona ekhaya i-Avalon yakho ngifuna ukufika ngisikene ngithole ukuthi hayi ngempela hayi iyona ngempela iyiquality njengegama lakho njengoba nawe uquality hayi kabe ekhaya please. Tiambala